Kanti nani bafowethu nabodadewethu enihlala emadrobheni nezingane zenu ezifunda esilungwini, nibokhumbula phela ukufundisa izingane zenu ukuphila nezinye izingane before nizithatha nizifaka emotweni niyoyivakashisa le emakhaya la nakhulela khona. Ngoba le zingane zenu zifike zicake le emakhaya, ziyahluleka ukuphila nabantu le la niyivakashisa khona. Ngoba nithi maniyibhakela niyifakele yonke into esikhwameni, niyifakele amafoni nama-iPad bese niyibhakela iy'mpahla ezintsha kuphela zibe ziyovakasha le emakhaya. Ifike le ingane ayifuni nje nokukhuluma ilwimi elikhulunyiwa la ivakashe khona. Kancane kancane Granny likhuluma isingisi, ugogo wayo abathi uyikhulumisa ngesiZulu uyiphendule ngesingisi, uzaze akhuzwe ngezinye izingane zalelo khaya zithi hayi ugogo akafundanga, ngicela ubokhuluma naye ngesiZulu. Hayi kuzozama lesiZulu futhi ngaso sonke isikhathi uzohlala sefonini, akafuni kodlala nezinye izingane. Noma ezinye izingane zimcela sithi hayi zibani buya siyodlala le ngaphandle, siyodlala umathashana noma siyodlala ibhola, uyazilandela kodwa igadget leyo i-iPad noma ifoni hlala isesandleni. Uzosola sefonini, udlala amagame efonini, uthetha nezinye izingane ayishiyele emadrobheni afunda nazo. Hayi uma kuthiwa kuyasetshenzwa ziyathoza, ezinye izingane azibuya kothoza ziyasaha zikaphe inkuni zifaka endlini ziyaphithizela kubhizi zenza umsebenzi wasekhaya. No, yena kunokuthi naye alekelele enze okuthile, akakwenzi lokho. Akakwenzi lokho, kunokuthi enze lokho bashuthi content uyababuza, so why do you do this? Oh, it looks like it's difficult, can I try it? Azame kanye ukushaya ngoqelemba lezo inkuni, azame kanye athi hayi this thing is so difficult, yo but you're strong, hey you are so strong. Lezinye ingane ziyohleka ke ngoba phela ziyasaba nokumtshela ukuthi hayi lento oyenzayo isiphathi kahle, ngoba waze wakhuzwa noma wathethiswa uyakwata uvele nje yakwata angasafuni ukudlala nezinye izingane, socudulekile uhlele esofeni udlala nge-iPad yakhe asuke naye le emadrobheni. Solo uyaphenya bayamkhulumisa bamnika ukudla kasakufuni, uyoze ugogo wakhe lamvakashele afonele uma wakhe, hayi ingane yakhe ayifuni ukudla, ayifuni ukukhulumisa ezinye izingane, ayifuni ukudlala nazo, asazi siyenzeni. Hayi nawe ke efonini ngoba uyonile le ngane zathi hayi ngizomfonela ngikhulume naye ngizwe ukuthi yini inkinga yakhe. Hayi vele kuyothi ngaphelanga isikhashana bese uyamfonela uma wakhe, hey boy what's going on, what's wrong, what did they do to you? Hayi ke uyokhuluma ukuthi hayi no bathe ngifake inkuni and lo msebenzi bangenzisa wona la angawujwayeli. Hayi ke nawe wena othumelele ngane emakhaya ngoba vele awuyifundisanga, awuyipreparanga ukuthi uma ifika le emakhaya iphile njani nezinye izingane, iphile njani nalabantu ezobathola le emakhaya. Hayi ke nawe ke efonini hayi ngicela ningamenzisi umsebenzi onzima akawujwayelanga, umsebenzi onzima akawujwayelanga. Ezinye izingane zize zisabe ke nokudlala naye ngoba upakelwe impahla ezintsha kuphela. Upakelwe impahla ezintsha kuphela. Ezinye izingane uma zidlala umathashana zisaba nokumthasha phela, zisaba ukuthi zizathi ziyambamba bese kuyadabuka le impahla bese uyacuduleka ufonela uma wakhe. Kancane kancane uthi I miss home, if I was home we will be going for breakfast with mommy and daddy. Nalokudla okudliwa le emakhaya ukuthi sekuvukwa ngomdoko akakuzwisisi, uvele nje ekuseni athi what is this, oh I'm not used to this.